Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubabonisa abantu okubingelelayo, ndlalifa izulu ngithi uJesu KRISTU UYINKOSI. Siyambonga-ke, siyamdumisa. Phefumulo wami uyayitusa Inkosi ngokuthi ungigcinile nawe futhi wakulondoloza. Salibona usuku lwanamhlanje, wakwazi ukulalela le nkonzo, wakwazi ukuyizwa. Kwangathi uNkulunkulu angakusiza ukwazi ukuthi uyilalele, uyizwe, ulenze izwi lakhe. Ngoba abalenzayo ubafanisa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo phezu kwedwala. Zafika imvula, zafika ivunguvungu, zafika iy'khukhula, ayiwanga. Matthew chapter 7 qala kuverse 21, ngoba yayisekelwe yidwala. Kodwa olizwayo angalenzi, fana nendoda yakhe indlu esihlabathini. Zafika imvula nezivunguvungu, zayishaya leyo ndlu. Lithi izwi leNkosi, kwaba kukhulu ukuwa kwayo. Ngempela kuba kukhulu ukuwa komuntu ozibiza ngomntwana kaNkulunkulu. Bheke nje ukuthi kuma-TV yini edominathayo, indaba ezimbi. Khona uma kuthiwa yenziwe iy'nceku, hawu, uma yenziwe iy'nceku bazalwane, masingaliphoxi igama likaJesu. Masimele sihambe njengokuba hamba yena, owathi elingwa kodwa akazange asenze isono. Nawe hamba ungabe usona, funa wehlelwe okubi kakhulu ukunalokhu osuka kukho. Ngingakathandazi siyezwini lanamhlanje, siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngenkonzo yayizolo ebesiphiwe uProphetess Zamangwane Mkhonto. Siyabonga kakhulu. Kusuke kufanele njalo, kuyenzeka-ke ngikhohlwe ukuthi njalo uma kade ngiphumile ngomsombuluko kufanele ngifake inkonzo yaSunday yaloyo bekade esele umunwe kaNkulunkulu obukhombe yena. Sisosukwini lesibili-ke lo mkhosi, umkhosi oyisimangaliso lo, umkhosi ka-10 days. Asikaze siwenze u-10 days, hhayi asikaze siwenze. Sesenze o-3, 7, 14. U-14 nawo angazi uma sasawenza kanye noma kabili. Masisuka nje ku-7 size ku-21. Asikaze futhi siwenze u-40 njengekhaya lezwi. Kunganjani-ke senze u-40 njengekhaya lezwi ngelinye ilanga? Nithini nina bazalwane? Sidonsa u-40 nje ke siwudonsa, sizwe ukuthi umnandi kangakanani u-40. Hhayi-ke nokho asidlule lapho, sisosukwini lesibili, sikhulekela ubukhona bukaNkulunkulu ezinkonzweni zephasika. Sikhulekela onke amahlelo asibandlulule, noma yikuphi la kukhonzwa khona uNkulunkulu ngendodana yakhe uJesu KRISTU, siyabakhulekela. Sikhulekela ukuphepha sisaya noma sesibuya ezinkonzweni zamahlelo ahlukene. Siyamnxusa uNkulunkulu ukuthi abe khona. Siyakhuleka, siyamcela uNkulunkulu ukuthi asiphe ubunye, unity, ezinkonzweni ezobe sikuzona. Kungabibikho ukuxabana, kungabikho ukungcofana ngepulpit. Athi uma esepulpit ashaya ongekho epulpit. Cha, asibeni munye bazalwane. Siphume lapho simbonga uNkulunkulu sonke. Kungabi nabala lokuthi wena ubuye kuliphi iphasika, ngoba lonke iphasika uthi uJesu uyinkosi yephasika, noma-ke uyinkosi yesabatha. Ngakho-ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa. Nakhu okunye ngifuna ukukuphawula, umoya lo. Kunomoya omubi manje usungenile ekhaya lezwi, umoya wama-emojis. Hhayi, bayawafaka ama-emojis abantu ngathi bayakhokhelwa, ngathi bayabhadalwa ngokufaka ama-emojis. Yebo, uyakhokhelwa ngoba kwelizayo umuzi wakho uzowuthola esihogweni ngokufaka ama-emojis. Kakhulu usukhuziwe. Umuntu nje ongenayo la uyawuthola lo mthetho ukuthi ama-emojis asiwafaki ekhaya lezwi. Awuthola umuntu umthetho ukuthi u-3 minutes asenze i-VN yeqile lapho.
kodwa badlula abantu beqe, badlula abantu bawafaka ama-emojis. Bamangaliseke, kodwa ekhaya lezwi ngiyabonga ukuthi akulona ibandla uNkulunkulu angibekele kulo, ngoba abantu abasekhaya lezwi angibaphethe, baphethwe uNkulunkulu ngqo. Angazi ukuthi ngabe ngenze njani, kodwa kulona ibandla eliphethwe yimina ngenza lokho okusho uNkulunkulu. Umkhuzi umuntu ukuthi asufaka ama-emojis, hhayi avele awalilethe emva kwalokho, bona usewaletha ngenkani. Yayazi inkani, awalethe ngenkani. Hhayi-ke mina ngivele ngenze kodwa ngokwenza umuntu uma ewaletha ngenkani kwaphela nje. Ngivele ngihleke ngithi, hawu, usaqhubeka uyawaletha, bese ngiyayithulela. Bazalwane, ngiyacela sikhuzaneni. Uma ngikubhalelile wena owangifaka umuntu ngathi ngicela ungikhuzele kusibanibani ungenisa ama-emoji, ngiyacela ukuthi ukwenze. Kodwa nje umoya ongenile angazi ukuthi uqhamukaphi. Abantu babhizi ngama-emojis nje manje. Asiwasebenzise ama-emojis egruphini, asiwasebenzise ama-emojis ekhaya lezwi. Ama-emojis awumoya wamademoni. Ngiye nginifakele ividiyo ekhuluma ngakho lapho i-devil worship ithi iphazamisa abazalwane ngama-emojis. So ngiyacela, ngiyancenga ngikuKristu, ake siwayeke ama-emojis. Izandla ey'shaywayo, izandla ey'thandazayo, iminwe ebheke phezulu, iminwe ebhekwe phansi, opopayi abakhalayo, opopayi abahlekayo, inhliziyo ebomvu. Ngiyacela bangcwele, ngiyacela, ake siyiyeke le nto. Iyakululaza nje, iyakululaza. Hhayi-ke, ngicabanga ukuthi sengikushilo lokho, sesingaya-ke emkhulekweni bese siqhubeka nezwi lethu leNkosi. UJesu Kristu uyinkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho, siyabonga ukulondwa nokugcinwa ngesakhe isandla. Akekho uNkulunkulu ofana nawe, akekho uNkulunkulu njengawe. Dumo lonke Nkosi lungolwakho, silinikeza wena izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele, uyisimangaliso, siyamthanda, akekho njengaye. Sibonge kakhulu ngesonto, sasisemtuba ebrentshini, saphatheka kahle ngendlela emangalisayo. Siyambonga uNkulunkulu, sibonga uNkulunkulu nangesakhiwo esikhona esitemporary. Sangimangalisa sesasakhiwo, sesigcwele ngelanga lokuqala, hawu, kanti besenzani bakithi? Asazi-ke sishiyela kuNkulunkulu, kodwa uma ngibuka sizodinga bazalwane ukuthi sithole indawo lapha emtuba, sakhe indlu enkonzo enkulu. uNkulunkulu usemsebenzini, uNkulunkulu wakhe elakhe ibandla. Babe baningi abantu, yavele yaphela leya ndawo leyo. Kanti ngizwa nalapho othongathi esike sabazama ngesakhiwo esithizeni, nabo futhi sebegcwele. Bazalwane, ngicabanga ukuthi nini nilokhale, ake nibe niqalelela nifuna iy'ndawo zokhiwa kuzo izindlu zamasonto. Ngcono kukhulunywa ukuthi sisele emuva ngokuzakha, kodwa iy'ndawo seninazo, iy'ndawo zibiyiwe, indawo isiyaziwa ukuthi ngiyaseNtabeni, indawo ngeyebandla. Ngiyafisa kube njalo, sibe nendawo yebandla, singabi nendawo yomuntu as an individual, ngoba usathane lo singadlali ngomlilo. Mhla wasishaya usathane uyoyidla lo muntu lendlu, adle nendawo, athi shonini enduneni ingegama likabani, uthole ukuthi ayikho egameni lebandla. So ake nisitholeleni iy'ndawo-ke, nina nonke niyazazi nje, angizolo ngiyale, kodwa-ke ngokugcinwa inkosi akhona ama-branches ase-emakhiwe, okuzoqalwa ngawo kwakhiwe. Emva kwesikhashanyana sokhokha umoya nje, sokhokha umoya bazalwane. Emva kwephasika, leso sikhashanyana uNkulunkulu azosipha sona, esakhulisa lokhu asipha khona, kodwa nje hayi kufanele kuqalwe manje.
Ngiyacela-ke sifunde izwi lenkosi ngokaJohn chapter 17 verse 17. Umkhuleko wenkosi yethu uJesu Kristu ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. Umkhuleko oyisimangaliso lo. Ngiyakhumbula eminyakeni edlule mhlawumbe ngoku-2013 uNkulunkulu engisizile ngishumayela ngawo lo mkhuleko sinemvuselelo. Wonke kusukela kuverse 1 kwaze kugcina evesini lokugcina uverse 26. Isimanga somkhuleko kuyinika ithuba ufundo uzowuzwa. Kodwa-ke namhlanje ake sibheke uverse 17 bese siqhubeka-ke la uNkulunkulu ezosiholela khona ngomoya wakhe oyingcwele. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso, verse 17. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. uJesu wayekhuluma la ethi uNkulunkulu Baba makabangcwelise ngeqiniso ngoba izwi lakhe liyiqiniso. Sikhulumile-ke kakhulu, saqala ngokungcweliswa kosuku, saye ekungcweliseni kwethabenakeli, ukungcweliswa kwezingubo zokugqoka, ukungcweliswa kwezindlu, ukungcweliswa kwamasimu, ukungcweliswa kwendlu yokukhonza. Zonke lezi zinto zidinga ukungcweliswa, zihlanzwe ekungcoleni okungenzeka zibe nakho. Sasisizobheka-ke ukungcweliswa kwegama likaNkulunkulu uJehova Sebawothi. Sagxila kakhulu endabeni lapho kaDavide, uNkulunkulu ezingcwelisa ngoDavide. Samuel wesibili chapter 12 qala laphaya kuverse 13 mangaphazama. Saphinde sabheka ukungcwelisa kaNkulunkulu uqobo kuPetro oqala chapter 3 verse 15. Sasesingena ekungcwelisweni kukaJesu, John chapter 10 verse 36, John 17 verse 19. O2 verse 19, ngiyazingcwelisa ngenxa yabo ukuba bangcweliswe nabo ngeqiniso. Sathinta nendaba lapho uJesu ayebageza inyawo. uPetro enqaba wathi uJesu uma ngageza inyawo awunaso isabelo nami. uNkulunkulu wasambulela ukuthi umuntu okugeza inyawo unesabelo naye. Ubani wena ogeza inyawo? Masingena nje enyameni, ubani ogeza inyawo? Wakwageza ubani inyawo? Masingena kumoya, ubani ogeza inyawo? Ubani okuhlanzayo? Ubani okungcwelisayo? Usebenzisa bani oyinceku kaNkulunkulu ukuvuma izono zakho na? Lo umsebenzisa unjani? Uphila mpiloni? Uzoba nesabelo naye. Mina ngisho abantu abagezwa ngokweli kamoya. Wasethi kuJesu-ke kuPetro, uma ngingageza unasabelo nami. Wathi uPetro, ngcono ngangigeza inyawo kuphela, ngigeze mina wonke. Wathi uJesu, ugezekile, uthi ngigezwe inyawo kuphela. Sesibuka ukuthi umuntu ugezeka ngani, sathola ukuthi ugezeka ngezwi. Siqhubeka lapho-ke bazalwane, ukugezeka ngezwi. Sizoya-ke kuJohn chapter 17 sibheke uverse 2. Siwabheke amavesi uNkulunkulu azosiholela kuwo. Verse 2. Njengalokhu uyiphila amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Okay, asiqale kuverse 1 ukuze aqhumeke kahle. uJesu wakhuluma lokho wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokhu uyiphila amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. uNkulunkulu odonsa umuntu, ufunda uJohn 6:44, odonsa umuntu amuse endodaneni yakhe. Uthi kuJesu, njengalokhu uyiphila amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. So uma uNkulunkulu ekuphe inkosi uJesu, inkosi uJesu izokupha ukuphila okuphakade. Abanye kabaqonda ukuphila okuphakade ukuthi yini. Uverse 3 uyaphendula ukuthi yini ukuphila okuphakade. Uthi uverse 3, ukuphila okuphakade lokhu ukuba bazi wena uNkulunkulu, wena oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu,
Ukuphila okuphakade ukwazi uNkulunkulu oqinisileyo, a true God. Umazi, akukhona ukumazi ukuthi khona uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Ukumazi ukuthi aphile kuwe ngomoya wakho oyingcwele. Ukumazi ukuthi uJesu aphile kuwe ngomoya wakho oyingcwele. So ukuphila okuphakade lokhu kuba bazi wena uNkulunkulu, wena wedwa uqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Bayamazi uNkulunkulu ngawe. Bayamazi uJesu ngawe. Kwenye indawo okuthiwa kwangavunyelwa abefundisi khona, mawuthola ushumayela wawubulawa, ngisazi what about phesheya noma oRussia noma ikuphi. Why umfundisi wakho omunye ushumayela khona esezwile ukuthi bayabulawa? Mayifika khona umoya ongcwele wamtshela ukuthi angakhulumi. Wayivuka ekuseni ahamba ayolima, alungise ingadi yakhe, alungise amasimu akhe, abuye ahlale. Kungafanele ashumayele ivangeli. Mawufunda kwizenzo uyayithola lo ndaba ukuthi umoya ongcwele wakwabanqabela uPawulu ukuthi bangafakazi ngoJesu. Isimanga leso. So nale ndoda-ke yavele afike eyiphilele nje, eyiphilele yaze yafa, yangcwatshwa. Kwadlula iminyaka kwase kuya uNkulunkulu wathuma omunye umfundisi wayakhona, sesingcono isimo. Wafika washumayela, wathi uma eshumayela ngoJesu bammisa. Bathi thina siyamazi umuntu okhuluma ngaye, ithuna lakhe likhona lananti. Hawu, waxawa nje. Manje uyabheka, yilowo yamfundisi omdala kubhalwe igama lakhe phezu kwethuna. Bathi yabona lo khuluma ngaye siyamazi thina. Simbonile uphilile phakathi kwethu. Nanti ithuna lakhe. Ukwenzani lokho? Ukuphila inkambo. Ukwenzani lokho? Ukumazi uJesu, ukumazi uNkulunkulu Baba. Uyiphile impilo abayifunayo. Abantu babona uJesu kuwe. Abantu babona uNkulunkulu uqobo kuwe ngenxa kamoya ongcwele ophila kuwena. Abantu babonani kuwe? Babona umthakathi wathakatha umuzi wabo? Babona abantu? Babona isigebengu abasesabayo sodlwengula ingane zabo noma amakhosikazi abo? Babonani abantu kuwe mfundisi? Ingakho izwi leNkosi ithi umfundisi akabe ngoshadile ukuze abantu baphephe phela namakhosikazi abo uma bebona wena. Ungahambi ushiya unkosikazi ngemuva. Cha, hambisanani, yaziwa ukuthi uganiwe. Musuba namahloni nenkosikazi yakho, musuba namahloni nendoda yakho. Waphila kanjalo umfundisi. Thema sekufika omunye eshumayela kwathiwa no, siyamazi thina lo muntu okhuluma ngaye. Lo okhuluma ngaye uphilile phakathi kwethu. Sahamba naye, saphila naye, saxoxa naye. Bangasho abantu ukuthi uphila impilo ephilwa uJesu wena? Masifika soshumayela lapho sikhuluma ngoJesu, bangasho ukuthi uJesu ukhona, siyamazi thina, siphila naye la? Bangakusho yini lokho? Bantwana bakaNkulunkulu bangcwele, ake simkhonzeni uNkulunkulu. Uthi-ke uverse 2, njengalokhu iphila amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphe bona baphe ukuphila okuphakade. Sinokuphila okuphakade masikhonza uJesu. Sinokuphila okuphakade uNkulunkulu Baba esiphe uJesu. Ukuphila okuphakade-ke lithi izwi yilokhu ukuba bazi wena Nkulunkulu, wena wedwa uqiniseleyo, that they might know you, the only true God. Ukuphila okuphakade lokho, ukumazi uNkulunkulu, umazi izimiso zakhe, uzenze, wazi ukuthi yini ayifunayo yena ukwenze. That is to know God, umazi uNkulunkulu. Lithi nomthumileyo uJesu Kristu. Athi uPawuli ngenxa yobukhulu bokumazi izinto ngazishaya indiva. Ngenxa yobukhulu bokumazi khona izinto engadedelana nazo. Ngiyabuza mina kuwe, ngenxa yobukhulu bokumazi uJesu ugeyineni, kwenzakalani? Uphila yiphi impilo? Uhamba kanjani phambi kaNkulunkulu? Ngenxa nje yobukhulu bokumazi, okungukuthi ubangcwele usuku nosuku. Athi mayekubeka umpostoli Paul lapho kwabase-Efeso chapter 4, athi nikhumule umuntu omdala, nembatho omusha,
owenziwa abe musha usuku nosuku. Uyenziwa musha usuku nosuku, noma wena usuku nosuku uthando liyaphola, usuku nosuku ayaphela amandla. Namhlanje awuyikhona obuyikhona izolo, buvuthavutha izolo uyehlile namhlanje, kusasa uzobe wehlile. Hayi, akufuneki lokho. Gijima ungakhathali, hamba ungapheli amandla. uNkulunkulu uzokunika izimpiko njengokhozi. Uyena onikeza abantu abangenazo izikhwepha, ngoba samukeliswanga umoya wokugcwala kuba sibuye sesabe, kodwa samukeliswa umoya wobuntwana nomoya wamandla, the spirit of power. Sinamandla okwenza konke ngayo siqinisayo. Philip chapter 4 verse 13. Unawo wena amandla okwenza konke ngayo uqinisayo. Bazalwana, ke sigoqe sikhuleke, simbonge uNkulunkulu wethu, simbonge, simdumise, zingcwelise ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho ngingcwele. AbaseLeviticus chapter 11 verse 44. Zingcwelise mntababa, siyazingcwelisa sonke, siyabubula ukuba uma lidilizwa leli dokodo sisithole isakhiwo esingenziwanga ngezandla. UJesu Kristu uyinkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, siyabonga Nkosi ngenkonzo, siyakubonga ngakho konke. Usise lona loyo lalele, sikhulekela lo mkhosi, qinisa lona loyo Nkosi ozizwe ewiki. Msize Nkulunkulu wethu, uphendule umkhuleko wethu, siyacela. Siyathoba phambi kobuso bakho, asinayo uNkulunkulu njengawe. Udumo lonke silinikeza wena, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, samdumisa, bangcwele. Ube nosiko oluhle, babonise abantu yavalelisa uthi uJesu Kristu uyinkosi.